Kusale kunje emva kwalenhlekelele yengozi. Izakhamuzi lapha zithi zisashaqekile. Kukholakala ukuthi umshayeli weloli uhlulekile ukuyilawula yabe isishayisa izinkumbi zabantu. Udaku uphelile udrive, udaku uphelile, abantu baphelile, udaku uphelile udrive. Akananembeza kethu awumbona ukuthi ukuthi imethusile lento. Izihlobo zabaphangalele kule ngozi zithi umshayeli kumele abhekane nengalo yomthetho. Manje ngikhuluma nje usele ingane encane esingazo ichazela sithi uma wayishonile. Kuphinde kwanxuswa ke abemboni yamaloli ukuthi baqinisekise ukugcinwa komthetho. Nalabo abangabanikazi bamaloli abaqinisekisa ukuthi o-driver babo basesimene okuyiso, abasebenzi bengaphansi kophuzo oludakayo. Njengamanje ke lo mshayeli uboshiwe futhi uzobhekana namacala awu8 okubulala ngongenhloso, aphinda abhekana necala lokushayela budedengu bese ebhekana necala lokushayela ephuzini. Njengoba kusaqhubeka ke uphenyo ukuthola imbangela yalenhlekelele yengozi, imndeni kanye nalabo abathintekayo bathi kusazobathatha isikhathi impela ukukhohlwa ilokhu abakubonile lapha. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisejozini.